Sibingelele sithi makadunyiswe uJesu Kristu. Ngicabanga ngo-2021 uZanele celebrate 50th birthday yakhe. Ngathi mengikhuluma ngathi ngiyajabula ukuthi ngikhuluma uhleli la phambi kwami uyangizwa. Ayikho ingozi ungayibhokise la phambi kwethu. Wayehleli la egqoke ingubo enkulu njengoba niyamazi unehaba ugele engakwazi futhi ukuhlala ehlala etshe wayebanjiwe esekelwe ngoba ingubo yayiyihaba lento exakile. Ah, namhlanje kuhlukile ngoba namhlanje akangizwa, ulele uthuli uthuli, sekunomahluko. Uyabona uloku ngangine hope esibhedlela sihlale more than 3 hours singafuna mbozwe, simbuka sasize siphikisana sithi siyabona kuyanyakaza esiswini, uya sibona into engekho basasilokho esasikufisa. Uthuli, kodwa ngiyajabula ngalelo langa ngakwazi ukuthi ngikhulume konke okusenhlizweni engizwa. Ngimbonga ngakho konke akwenzela umndeni wethu, ngimbonga uthando lwakhe ngami. Bayazi abantu uZanele nami besinje. UZanele ayikho into abeyenza ngaphandle kwami, bekholelwa kumina. Ujabule, akajabule, mangabe sekufike mina konke kuyaqonda. Ugeli ngicabanga ukuthi into engithobe ngolesine ngathi ngidiniwe. Angisho ukuthi angisadiniwe manje kodwa sekungconywana. Sengingconywana, akabi akabi akapheleli kodwa ngingcono ngoba ngithe mengifika izolo siyomlanda bathi mebengivulela yena ngabona indlela ayiyona ubuhla ayibona. Ngiyathobeka ngoba ngimbonile ukuthi manje uphumile ebuhlungwini, uphumile ezimpini zakulomhlaba. Hayi, ake ngeke ngingakusho lokho. Hayi, sisi wami ube nezimpi bo. Hayi, bekaliswele nento yakhe nje eqolo yeni. Kezimnesi kusho ukuthi uwumuntu onenkani, othi noma ngabe kuthiwani unenkani, kodwa ngithe mengimbuka ngathi uphumule mntaka mama manje, khululeka manje, ngiyakukhulula nami. Yolanda Njabulo, zonke lezi ngalolu bhuzane lwey'ngane ezithi seyibheke mina. Lungile-ke, ngiyavuma, niyazi vese. Hayi, ngiyanithembisa akekho umuntu ozobhayizela kunina. Ya yeke, hayi, mina ke phela ngihlukile mina. Mina ukhithi lo akenzanele, angishadanga nebishop. Yabo? Mina nje, mina mungibhayise nangu babzulu umyeni wami uyangingqokisisela ikhanda, uthi abeza kuthina sizobahlehlisa. Thina ke siphendule ngo-amen. Thina uZanele ubeniphendula ngo-amen menimlwisa. Thina akekho umuntu ozosondela kulezi ngane, ngiyanithembisa. Ngiyaphinda futhi sibali wami, ngike ngasho ukuthi ngiyabonga futhi usithanda usisi wami. Ngiyabonga kakhulu ukuthanda usisi wami Mageba. Ngiyabonga ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikwazi ukuba nosisi wami obubuwazi ukuthi injabulo yami ayiphelele mengekho uZanele. Ekuguleni kwakhe ungiphile ithuba, ngathutha kwami ngayohlala kwakhe. Ngiyabonga Mageba, aphumule ngomuhle uZanele.